Ngicela ukubingelela abazalwane bonke abanethuba lokuzobona nokulalela lolu hlelo esiqala njengamanje. Ngibingelele abazalwane bonke beChurch of God of Prophecy in Southern Africa, abazalwane bonke kuzo zonke inkalo ubuholi bebandla engisebenza nalo iChurch of God of Prophecy, ithimba labaholi esehhovisi likaBishop, kuhlanganisa noBaba uNgwane okuyena osididiyele lolu hlelo lokuthi sivele lana kule nkundla. Ngiyangibingelela, ngiyazithoba, ngiyajabula ukuthola leli ithuba elibaluleke kakhulu, ithuba bekufanele silisebenzise ikakhulukazi thina njengamakholwa, silisebenzise kutheni isizwe sakithi sizuse ngalo. Ngilapha nje ngicela ukuthi ngiqale ngikhuleke ukuze kuqhubeke uhlelo kahle sengikhulekile. Baba onamandla isenkosi yethu Jesu Kristu, Baba singabantwana bakho, Baba uyabazi ubuthakathaka bethu, Baba uyakwazi inkosi nomusa namandla esinawo esiwathola kuwena. Baba sikhulekela isizwe nangalesikhathi la izinto zonke zibheke phezulu, abantwana bakho Nkosi abazi bazohlanganisani, bathatheni bahlanganise nani. Sicela Nkosi nomusa ungenelele ukuze Nkosi kubonakala icebo lakho ngabo. Baba siyakhuleka Nkosi endaweni zonke nazi neziphepho zibheki zipilitile. Baba sicela Nkosi nomusa uphakamisa isandla sakho nakulesikhathi samanje usenguNkulunkulu ophilayo. Sicela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Bazalwane bathandwa benkosi, sizokhumbula ukuthi lenyanga esikuyona siqalile inyanga kaNovember. Maduze nje sizozwa uhulumeni nasebenzisana nabo bekhuluma ngohlelo noma icampaign ebizwa ukuthi 16 days of activism, lapho kugqugquzelwa khona ukulwa nodlame olubhekiswe kubantu besifazane naseyinganeni. Ngaleyo ndlela nathi njengebandla siyasukumela lelo phulo lelo tulo lokuthi kuzanywe ukuthi kwehliswe igameko. Kona into evamise ukuthi yenzeke ngoNovember, noma uNovember siyophela, kodwa phela bekufanele ngabe inyanga zonke siyakhumbuzana. Kuhle kona uhulumeni nabasebenzisana naye basikhumbuze ngoNovember u16 days, kodwa thina njengebandla likaNkulunkulu befanele sikhumbuzane ngokubaleka. Kodwa namhlanje nake ngokubaleka kokulwa nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane nodlame lesemndenini esithi femicide. Ngaleyo ndlela singakwazi ukuthi sinqobe njengesizwe. Njengebandla ke leChurch of God of Prophecy in Southern Africa, ngiyamemezela ukuthi nathi sinalo iqhaza singalibamba, ikakhulukazi uma singena ngasehlangothini lamadoda, ngoba ngiyazi ukuthi le campaign engikhuluma ngayo kahulumeni ka16 days isuke ikhuthaza kakhulu amadoda nabafana ukuthi nabo babe iqhaza ekutheni bangadumi kabi, bangaziwa kabi, zingakhuluma izinto zabo kabi. Ngaleyo ndlela uma senze njalo siyibandla sobe sifake isivivane ekutheni isizwe sethu sithuthuke. Ibandla alinawo umsebenzi kuphela kuya ngesonto, esontweni livula iBhayibheli kuphela, kodwa linomgomo omkhulu ukuthi thuthuke sisizwe. So ke ngaleyo ndlela ithemba liyabuya uma thina njengamakholwa, thina njengebazalwane sithatha indawo yethu. Bazalwane, bengicela ukuthi ngiqale ngokuthi nginikeze isisekelo salenkulumo yami esisoyithola encwadini kuTimotheo oqala eBhayibhelini, kuze kubonakala ukuthi yonke into esiyenzayo sinesisekelo, ngoba phela thina sivelanga sisaqhumetsheni, thina sinombumbi wethu inkosi yethu yamakhosi. Singicela ke sibheke incwadi kuTimotheo oqala isahluko esesithupha u6, ivesi lilodwa nje lika6, lapho lithi khona ivesi: yebo, ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu. Yebo, ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliswa
kuyinzuzo enkulu. Bazalwane bengifisa uqala le nkulumo yami ngiyibhekise kakhulu ekugquzeleni amadoda, egquzela abafana ukuthi hayibo akungashiwo ukuthiwa egameni lethu kunegameko ezenzeka egameni lethu. Ngiyazi kona isikhathi esiningi kuye kube khona einkundleni zokukhuluma kwethu uzwe abantu besilisa bethi vele abantu thina njengamadoda silimele, uzwe abanye beze bekhuluma uma nesigameko esehlakele lapho bekulinyazwe khona umuntu wesifazane nezingane, athi umuntu umuzwe umuntu ethi bengeke nje asukelwe khona bekwenzile. Hayibo asidluleni kuloko, asibhekeni ukuthi singenza njani ukuthi simo esimbi kangaka sihlehlise. Akuzosiza ukubhlimana, akuzosiza ukuthi sikhombane ngeminwe, kodwa bekufanele sihlale sibuyele endaweni yethu ukuze sikwazi ukuthi senze umehluko. Izwi ke esikhuluma ke phezukwalo lithi yebo ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu. Uma njengamadoda, uma njengabafana sakhula besingamesaba uNkulunkulu, besinganeliswa izinto, bengeke sikwazi besozuza okukhulu, singagcini singena ukuzuza ongekona okuright, okuzogcina kusifaka emajele, okuzogcina kwenzeka kube khona izintandane, okuzokwenza ukuthi kube khona ukuhlupheka nobupha emndenini yethu nasemphakathini wethu. Yebo ukumesaba uNkulunkulu kuyinzuzo enkulu, nokwaneliseka kuyinzuzo enkulu. Kufanele simsabe uNkulunkulu, kufanele saneliseke ukuze sizuze okukhulu. Ngileso sisekelo sami engiqala ngaso kule nkulumo yami, ngibhekise ekutheni yipi iqhaza elibanjwe indoda emphakathini esiphila kuona. Hayibo maningi kuningi ekulindelekile, kodwa mhlambe uma ngase kuncikise kakhulu ngaNkulunkulu ngaphambi kokuba ngisho kahle, uma uya lapha encwadini kwaMikha, uMikha 6, uMikha wesithupha ivesi lesishagalombili 8, Mikha 6 verse 8 lithi lapho kunalapho la uNkulunkulu eyibala khona izinto ayilindele kumuntu, uthi yakona nje ukulunga kuphela akulindele, kodwa nothando nomusa nokuthula uhambe noNkulunkulu ngokuthobeka, yilezi zinto ayilindele. Ngakonke lokhu okushiwo ngamadoda, amadoda ayizinto ezithize nethize bazibonisa ngezilwane enenyawo ezine eziwu4, konke lokhu kurongi. Okubekubalekile kuthina umusa nothando, obekubalekile kuthina ukuhamba ngokuthobeka, okubalekile kuthina ukulunga. Iloko uNkulunkulu akufunayo ngokwaseBhayibhelini. Kodwa ke angivele sikhumbuzayo njengamadoda ukuthi ngempela ke emphakathini yipi iroli yendoda. Ngizoloko ngizokusholo phansi bese futhi ngiyanenza ukuze sikwazi ukubamba kahle. Empeleni iqhaza lendoda, ngoba phela indoda vele nasemndenini kwifamily indoda iyinhloko. Lo ngeke ushintshe bazalwane, ngisho singafunda amavesi angakanani, kodwa indoda ngokweBhayibheli iyinhloko yekhaya. Ayibonge inkosi. Ngaleyo ndlela kufanele sazi ukuthi indoda kufanele iqhubeke ilibambe iqhaza layo njengenhloko yekhaya. So ke uma uyinhloko yekhaya ke yini elindile kuwena? Into elingela kuwena kakhulukazi ukuvikela ifamily. Uma uvikela ifamily ke okusho uvikela nesociety. Iqhaza elinye elibanjwe indoda ukondla. Abanye bazothi imisebenzi ingakho ke khona ngaka kodliwa kanjani? Lokho buchopho bakho nomcabango wakho nobucule nokubonisana nefamily yakho ukondla kula lokho. Uqhamuka nembono eminingi ukuthi singenza kanjani mekunje, senze njani mekunje. Ungagcini kuphela efamily yakho, nasemhlakeni zomphakathi ekhona, nasemabandleni akhona, ube nomuntu onombono uyondla ngaleyo ndlela. Ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi ukondla ukuthi ube neholo otholayo phela ngenyanga, kube khona isala lotholayo, kanti uyayondla ifamily yakho ngembono onayo. Ngakho ke akuphele kubantu besilisa ukuthi bazibukele phansi bazinyenze. Akuphele kubantu besilisa ukuthi kube bekhona nale ndaba yokuthi bayibone bona mhlambe ngonxa ukuthi ekhaya mhlambe akukho abakubeka etafuleni, bacabanga ukuthi abawusizwa lutho. Babalekile bewubaba benjalo. Okukhulu kakhulu esikulindele umphakathi olindele endodeni ukuthi ibe isibonelo esihle.
indoda eqotho ileyo isibonelo esihle. Amadoda amaningi ayishaya imithetho emakubo emakhaya kodwa wona angayishayela umthetho. Umthetho njalo apply kwabanye unga-apply kuwena. Ngakho ke uma ushaya umthetho fanele apply wena kuqala. Umuntu umthetho la ekhaya akwenza ukuthi fanele ubone uqala ungakwenzi. Uma umthetho uthi akufikwa la ekhaya ngesikhathi esithize fanele ubone uqala ongafika leso sikhathi. Ngoba ngempela futhi uma kuwena ushaya umthetho ubungabi khona futhi uzobona ukuthi uyenziwa. Ubani kanti uzolandelela umthetho uyenziwa ngoba umthetho phela uma usushayiwe ufanele ulandelwe. Ngakho ke indoda inalo umthwalo kafushane nje angiyiphinde izinto edingeka endodeni nakubafana ukuze babonele kuthina. Okokuqala nje ukuthi babe isibonelo emphakathini. Okwesibili ibona kufanele bondle ifamily yabo, bondle umphakathi, bawondle ngazo zonke indlela abangozondla ngayo. Okunye abangawondla ngayo, okunye ukuvikela. Ibasilindele bona uthi ubona indoda ubona umvikeli. Ungathi mabe kubona indoda ingane ibalakisa iphule, umuntu wesifazana abaleka ziphule ngoba sebona indoda bekufanele ukuthi mekuqhamuka yona kubonakale ukuthi hayi sesifike lapho siphephe khona. Ngakho ke njengomholi sinabaholi emabandleni ahlukene. Ngizoqala ngebandla engikulona iChurch of God of Prophecy. Nginikeze lo myalelo. Ziningi into bengazisho kodwa ngicela ukusho nje izinto ezinhlanu bese siyama kwanamhlanje kulolu hlelo lwethu olwanamhlanje engithe ngalo siuhlelo esibheke kulona ekutheni kulenyanga kuzoba khona umkhankaso okulwa wensuku eziyishumi okulwa nokuhlunyezwa kweingane, uhlunyezwa kwabantu besifazane, ukudlamela semndenini, lokho sithi femicide emndenini. So ke indlela yokulwa ke nazo sihlava leso bengicela ukuthi sibe sesikhaleni thina. Sengisishilo ke izinto elindeke endodeni kuze nabafana bakhulayo babone. Kodwa bengicela ukuthi ngikhulume ngalento ezo5 nje. Ziningi bengazisho kodwa ngenxa yesikhathi esinaso ngicabanga ukuthi ngikhuluma ngalento ezo5 nje. Ma Church of God of Prophecy amahle thina ke sidume ukuthi silitha by example. Ngamazwi sihola ngokuthi kubonakala sihamba phambili. Bengicela ukuthi emabandleni esikuwona kuyo zonke indawo esikuzona konke amagumbi esikuwona nalaba ngaphandle kwezwe, bengicela ukuthi thina njengebandla sibonakala siyenza lento nohulumeni abone nenhlaka zonke ezikhona zibone ukuthi nathi sineqhaza esilibambayo. Into yokuqala nje silindele ukuthi siyenze thina njengabaholi nomzalwane nje ayibhekisile kuphela kwabathize kubaholi kuphela nomzalwane nje ngoba noma umzalwane nje uneqhaza kufanele ulibambe. Bekufanele sibalalele futhi sibakholwe abantu ababizwa ukuthi bayizigilwa zokuhlunyezwa. Iyona into yokuqala ebekufanele siyazi noma siyenze ukuthi sibalalele futhi sibakholwe. Isikhathi esiningi uma bagilwa bekhuluma kuye ngathi into ebengeke yenzeke, kube ngathi bona bazenze ukuthi bayifake leso simo. Bengicela ke mina njengabu sikhombisa ubuholi obuqotho, sikhombisa ukuthi thina sifuna ukuthi senze umehluko ngokuthi sibalalele labo abagiliwe esibabiza ukuthi ama-victim. Sibalalele lapho esibabiza ukuthi ama-survivor, labo abaphunyukile kulezimo. Ngoba ngokubalalela kwethu senze umehluko, sibuyisa ithemba kubona. Futhi kakhulu thina bokholwa abendlokholwa bekufanele sibalele kakhulu. Kodwa ngale kwaloko nje ngokubalalela kwethu kwenza ukuthi sazi inhlupheko nobuhlungu abadlula kubona ngalezo igameko. Kuyosiza ke ukwenza lokho. Akusizi bona kuphela nje kodwa kusiza nawe wena olalele ukuthi uzokwenza njani ukuze ubambe iqhaza ekutheni umuntu abengcono. So koqala ukubalalela lokho singathi ngesingisi, listen to them and believe them. Listen to the survivors and to the victims and believe in them. Konke abakushoyo nibakholwe ngoba basuke bekhuluma ngeexperience yabo. Okwesibili bekufanele ngaloko abadlule kubona bekufanele sifundise isizukulwane, sifundise umphakathi wakithi. Ngamazwi bekufanele siphume izinkalo sithi no lokhu
siyakhaba ngenyawo zombili noma sikhaba ngezandla zombili kuya ngokuthi wena usebenzisana uma ukhaba into uyikhaba ukuthi lokhu asikufuni ikakhulukazi la kuzophakanyiswa khona ekutheni endaweni yakithi esigodini sakithi kwi-area yakithi kukhona umuntu wesifazane kukhona ingane kukhona umndeni la kushawana khona la kulinyazwana khona bekufanele thina sikuphume inkalo sifundisane ngakho ke ngiqonde ukuthi lokho esibili yilokho sibe teach the generation ngamanye amazwi senza ama-awareness campaigns ukuze sikwazi ukuthi sivikele ngoba ngeke sikwazi ukuvikela sihleli nento sithuli nayo singakwazi ukuyikhuluma okwesithathu uma into ingaphezulu kwakho akufanele uyitshele ukuthi uzokwazi uGoliath wena uzokwazi ngoba noGoliath siyazi eBhayibhelini wafika isikhathi la uDavid khona aba neqhinga naye ngakho ke nawe uma inkinga ingaphezulu kwakho akufanele uzenze ibhokolo ngakho bekufanele lo umuntu lo umthathe umise la izosizakala khona ngamazikhuluma la ukuthi call for ama responses umrefer umuntu endaweni efanele ngakho kubalekile lokho ngoba ngesikhathi kuyenzeka ukuthi nawe isigameko sibe ngaphezulu kwakho kodwa emphakathi esiphila kona kuneyinhlaka zamaphoyisa kuneyinhlaka zama social worker inhlaka zahulumeni nabefundisike nje kufanele bazi nabo ukuthi kuyiwapi umubhekene nalesimo nabazalwane nje kufanele bazi empeleni nasendlini zasemasonto bekufanele ngabe khona nezinamba esodongeni zabahlukunyezwayo ukuze bakwazi bathole usizo okwesine engifisa ukusho ake sivikele isithunzi somuntu ogiliwe umuntu ogiliwe noma umuntu osurvivile nomuntu okwazi ukuphunyuka unelungelo leprivacy unelungelo lokuvikela ubuyena ngakho ke umsebenzi wethu njengabaholi njengabantu nje emphakathini ukuthi sibavikele ayikho le ndaba ukuthi kufanele ukuthi mabe kwenzeka isimo esithize thina bese kuyinto esikhuluma kuqala hawu yazi nje intombi sekwenze ukuthi sibane sibavikele ngongo yokusho yiloko ezobe nivumelene ngako nalomnikazi walento enzeke kuyena ngakho ke kufanele usazi ukuthi kunalento ebizwa ukuthi i-consent so kufanele si-understand indaba ye-consent ukuthi awuvele nje uphahluke empeleni kuyicala ukhuluma indaba yomuntu ngaphandle kwe-permission yakhe ngazo yonke esiyikhulumayo noma kuthiwa yinhle noma kuthiwa yimbi kuyasiza kwesikhathi ukuthi uzwe ngaye ekukhulula ukuthi usuka ikhuluma ke le ndaba ngoba umuntu uzoyikhuluma kanti akabe sesimeni sokuthi ikhulunywe umbulale kakhulu ngakho ke umsebenzi wethu ukuthi sivukele isithunzi sabagilwa okwesihlanu ngoba ngithe ngizogcina nje kokuhlanu kwakuningi kona abazalwane sisazoqhubeka nje sikwenze okwesihlanu ake sizibophezele indaba yethu le yokuhlukunyezwa akekho umuntu ozothanda indaba nayo ngamanye amazwi ngesingisi hold each other accountable ngamanye amazwi uma nje wakhile la wakhe khona akuze ukusiza ucishihlo uma ubona isigameko esenzekayo uthi akwenzeki kuwena ngakusasa kuzokwenza kuwena ngakho ke bekufanele nanomani ngamunye kusenze sibe nalento ekuthiwa accountability sizwe nokuzibophezela ukuthi kumsebenzi wethu kumgomo wethu ukuthi sigonane ngakho ke ngicela uma kulezi zinto ezinhlanu nje engizoyisamaraza kafushane nje ngithe uqala let us listen to and believe the victims and believe the stories of our survivors esibili let's just teach each other let's teach the generation ukuthi lento akufanele iqhubeke yenzeke ayifani iphele okwesithathu let us call for responses let us refer people to the right authorities kuma services are right okwesine let us asivikeleni isithunzi let us understand ukuthi khona lento ekuthiwa i-consent ukuthi singavele sibhadluluze senze into yomuntu kwesihlanu ake sibe accountable ngamazwi ake sizibophezele ekuthini senze okuyikona seke sengiya ngasekugcineni bengizocela ukuthi njengomholi njengomzalwane njengendoda hayibo njengesakhamuzi sase-South Africa awukwazi ukuvela uthule nje lento iyasidinga sonke kodwa namhlanje besibhekise kakhulu kumadoda ebandla esikumadoda emphakathini ukuthi hayibo siyibandla le Church of God of Prophecy
sesiphumile siphakamisa ingqwebe sithi angenzeke egameni lethu hayi kwasilungise ilento asingalokhu sibhrimana sithi ngeke bekufanele vele ngizivikele ayikho le nto ibe wrong nje iwrong bekufanele siphume sifundisane ukuthi indoda eqotho indoda evikela umndeni wayo bese sibonga lawo madoda asephumela obala athi thina siyimisela ukusebenzisana aphumela obala ayivuma induku yawo ukuthi lasishayekile ngoba indoda eqotho evumayo akuzosiza ngaso sonke isikhathi uyijustify ngaso isikhathi uyithethelele evumayo baphelile abantu bephila bebulawa idenial ukuthi umuntu athi esenkingeni kodwa afuna ukuveza kubantu engathi akekho enkingeni ngakho ke bekufanele indoda eqotho enye umunye umsebenzi wakho ekuthini nje uvela ube wena ukhuluma iqiniso nje amadoda amaningi aseyinkingeni njengamanje ngoba afunanga ukuthi abe wona iphelile isikhathi la kuthiwa khona indoda ayikhali amadoda ayakhala sekhona istructure la kufanele kuna ama forums amaningi akhona naseyinkozweni siyaqhubuzela ukuthi kube khona indawo enjalo madoda ke asebenziseni ningahlupheki sezikhona inhlaka lapho ningasizala khona siyabonga kakhulu madoda kaNkulunkulu madoda abe noNkulunkulu ngoba noma uthiwa ukholwa kodwa uma enendoda nje uma indoda nje evumayo ukuthi hayi cha mina la ngibhedile hayi mina la ngishayekile uloko kuzokwenza uthola usizo bonke abazindlalayo bayakwazi ukuthola usizo kodwa lapho bafihlayo isiphambeko zabo abakwazi ukuthola usizo ngakho ke siyabonga kakhulu sizoqhubeka nje siqhubeka nazi inhlelo nisazozwa nje kulenyanga kuzovela nje ama sessions akhona lapho sikhuluma ngendoda siyaqhubuzela ukuthi uma khona nombuzo sinane Facebook page yethu lesiphumkhuluma kuyona khona PR wethu okwazi ukuthi ahlaze kahle izinto ayise endaweni efanele si ubaba uZikhali ubaba uDS Zikhali uPR webandla le Church of God of Prophecy in Southern Africa naye angakwazi ukuyithola imibuzo khona ukuze ofisa ukubuza simphendule directly ngoba umunye uzothi hayi uyakhuluma nje wegumede uyakhuluma nje webishop ngoba wena akazi sikwehlele izinto ngikusho lokho ngoba ngiyazi ukuthi uma unako kaJehova uJehova nako kwakho bazalwane uma unenkinga kufanele ube focus usenkingeni unjalo ufocus enkulunkulu okuyena osenzela izinto lezinkulu nezingaphenyeki ngakho ke ngiyamthemba uNkulunkulu ngikhuluma la ngeqholo ngeke ngibe leader yebandla ngibe umholi webandla ongakholelwa uNkulunkulu ngakho ngiyamkholela uNkulunkulu bazalwane kodwa into ebalekile uma ushayekile nokho into ekushayayo sondela uNkulunkulu sondela kwabakwenu sondela emkhulekweni musu kuhlehlela umkhuleko ngoba into ezithi abantu bazibathi hayi usho ngoba nakazi zikwehlele izinto ingoba isithamba mebevelwa izinto bayaqhela uNkulunkulu banake lezo zinto kanti iBhayibheli mengilifundayo lithi uNkulunkulu uma unako kwakhe yena unako kwakho ngakho ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalo ndlela bengicela ukuthandaza sibonge le session silalele futhi azolandela ama session ama talk azokwenzeka ngoba siyakhuluma nje lebazalwane mhlawumbe mabonile kakhulukazi ayibhekisile kuphela kubakholwa kuphela nabangakholwa nje bazothatha bayisebenzise lo mphako bengicela ukuthandaza egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu anibusise bazalwane nisavikele imindeni yenu uNkulunkulu anibusise nisalwa nezinkinga esemndenini wenu uNkulunkulu akahlwa lutho bonke inkathazo ezikhona uNkulunkulu uthi lahliphotsani kumina mina ngiyanikhathalela ngicela sithandaze egameni lenkosi yethu Jesu Kristu baba unamandla okwenza konke nalokuya baba usikhumbuza ezwini lakho ukuthi uma amandla ombuso esivukela singayishiya indawo yethu baba besicela Nkosi ukuthi ngasonke isikhathi uma sivukelwa izimo singayishiya indawo yethu ngoba simesishiya uyothi uyabuya wena Nkosi uzosinikeza impendulo sibe singasekho lapho bese siyaqhubeka siyaxeka sithi lokholwa kulamsebenzi kanti siyazi wena uNkulunkulu othembekile baba washiya nomoya ongcwele okuyena osilawulayo baba njengamadoda baba njengeinsizwe esakhulayo bekufanele kube thina esihamba phambili kuze kubonakale inhloso yakho Nkosi nendoda besicela Nkosi sisaqhubeka sisakhonza ube namadoda kuyo yonke indawo nezinhlaka zonke zikahulumeni nabo bonke Nkosi abamelene nokuhlukunyezwa kweingane baba namakhosikazi
nabantu besifazane besicela Nkosi wena ube sesikhaleni silekelele Nkosi ngoba sonqoba ngawe egameni lenkosi yethu thatha udumo Nkosi amen.